Sekutholakale izinto ezisolisayo eduze kwendawo la kuhlala kwenzeka khona izingozi zezimoto ziginqike zibuye zishayisane kufa abantu. eSibhicayi ku-R22 ngakwaMdukwe Hluhluwe. Kuqale kwabonakala imbuzi idla iviki lonke ingasuki kule ndawo. Ngabeqalaza abalwa nobugebengu kule ndawo bathola ummese, intambo emnyama eboshwe amafindo, ziyinsizwa ezimnyama namagenqele asabuhlalo, nendlu encu ekhandwe ngothayela. Kule ndawo kusanda kufa abantu ebebegibele itekisi bashayiswa yiloli elabathola bepakile. Baningi impela kubalwa nenduna uMathenjwa nendodana yayo. Ukutholwa kwalezi zinto kuyasolisa ngokusho kwamalungu omphakathi.